Ngingathi mina kahle ukuthi kwayona le DNA angiyamisana nayo. Asifuni imali zakho baba, Asifuni sizozenzela imali thina zakho izinto. thina. Si-right mina Thina ngiyasebenza. esidinga isibongo kuwena kuphela, kusiphi Siyasebenza isibongo thina. kuphela, Mina shisele impela. siyasebenza wena nje cela usenzele i-DNA. Into efuna ukuthi siyenze thina ukuthi ukwazi baba ukuthi ushisele emsamo, sisaziwa amadlozi, mhlawumbe ngishadi nje kufunakala izinto zesiZulu. Nasesikoleni ngangaphasi kahle kufunakala izinto zesiZulu. Ngiyacela baba usiphikelani kodwa. Yebo ngiyakuzwa kodwa ngithi DNA ngoba angiyazi nokuthi yini leyo okhuluma ngayo, ngeke ngikwazi ukuvuma into engingayazi. Inabekashala kamenza apho zomlazanga amevane nabendlondlo nophapha ekhanda sibingelele kwifundazo zethu zonke khona eNingizimu Afrika le Black Life TV igama lohlelo ke angimazi baba igama lami King Sicaka malapha kaluqa asingene ke straight odabeni siza ukuthi abasivakashele namhlanje bangoba siqale ngapha kowesifazana sabona Yebo njani bhuti? sikhona njani Siyaphila. ubani lo Usiphokazi wakaMthembu. Mvelasi bodi Yebo khuluma noSipho wakaMthembu. awu omnesi bemvula madoda kanti zakwethu ake sizwe ke nisivakashele ngani namhla siqale ngapha nosiye ngapha ngiyabona ngama wena Yebo. oh yeah alright kwenze njani Sinenkinga la. yeah Salahlekelwa ubaba sisebancane, kahle sofuna ubaba wethu. okay Manje uma wethu sewashona. oh nekhuliswa baba Sakhuliswa umalume. oh yeah Umalume wethu umalumuzi. oh yeah Manje izinto zethu sidingani, sesidinga ubaba manje. straight Sesikhulile. tell us more ngestory senokukhula ningamazi baba Kubhlungu ngamazi ubaba. Ikakhulukazi uma washona esemncane. oh yeah So sikhuliswa umalume, especially mina ngiyintombazane. Kubhlungu umalume naye usanda kuba nomakoti nje manje umalumekazi. okay So zonke lezi zinto zokuba umuntu wesifazane zokukhula ngikhula phambi kwamalume. oh Umalume mesimbuza ukuthi ubaba at least ke mhlambe khona auntie khona abantu abakwiside lababa mesimbuza umalume vela athi nje ayi senobuza ugogo ngaleyo nto yena nje umuntu nje umalume ongafuni ukusicacisela kahle ngoba uwele sasahamba naye uSipho saya kumngani kaMa oh yeah mesifika lapha kumngani kaMa naye futhi sasezwa ngomalume ukuthi nanga umuntu ayehamba naye uma wena wayejwayele ukuhamba nalowa sisi lo waya mesifika kuyena uyena owathi ukusibriefa ukuthi wasitshela ukuthi hayi uma wenu waye umngani wami sure washona ukushona kwenani bancane ubaba wenu nginawo umkhondo wenu wakhe okay ayi ngabuya ngaza kuwele uSipho ngamtshela ukuthi hayibo asihambeni sekusisijuli simbuza ukuthi mhlambe wena uzozwa kangcono yabo ukuze sikwazi ukumfuna sasizakala lapho ke usisijuli wasithatha wasibeka ke kulomndeni ke lo mesifika kulomndeni ayi impela nako kwaba inhlanga zimunga nomoya uma wakhona okuthiwa nakhona uyistep mother wayegane lo ubaba wababa wethu wathi akayazi yonke leyo nto ayi sibuyele back ke sithi yazini usiyalelile impela usisi kodwa manje usisijuli asihambeni naye samcela ukuhamba naye usisijuli safika ke kulomuzi kanti ke ngenhlanhla ukhona ke lo baba lo amkhombayo usisijuli ngalelo langa afike ke asho ukuthi uyakhumbula ke usuku olithile nelithile umngani wami ke wamshiya nesisu okay kwaqala lapho ukuthi ke kube nengxoxo engathi kuyingxoxo engazwakali kahle futhi nakhona ezinkulumo mpikiswano kunomsindo kwabanomsindo nje impela yakuzwa so mfowethu senifikile ke la sizobe sithatha istory sibeka nje ukuthi senifikile kulo baba manifika kuyena uthini and respond yakhe kuyona yonke la mesifika kubaba ubaba uyasikhahlela uthi yena akanazo izingane manje besicela usizo ukuthi sithole ubaba wethu now nisho sonifika kuye naye still yebo uyasikhahlela nje
akayingeni. Mina umbono wami nesicelo sami ukuthi ubaba sicela vele sithatha ama-DNA asisho ukuthi sicela asenzele utho ngoba vele sesibadala sisayisebenzela ukwazi ukuthi vele sinayo ubaba kuphela mhlawumbe ngabe yithina-ke sikwazi ukumsiza. Nina ni-right not ukuthi nimfuna ngoba kukhona into ey'shodayo nani. Cha, si-right mina nje sengiyasebenza noSipho uyasebenza. Mengase nje yena-ke ubaba Nkosi yami mesibambelele kuyena-ke ukuthi sikwazi ukuthi senze izinto ey'njengamasiko. Nami mengithi ngithola umuntu mengishada ngikwazi ukubanjwa ubaba wami. Ibuhlungu nje impilo shema siphilisayo nobaba. Ibuhlungu mawukuthi ngempela uyena lo. Bese sicela-ke nje usizo lwethu nje basizela ukuthi nje nisincengelene at least-ke ukuthi asenzise i-DNA. Manje yena ugcina ukuniphika nje like akayingeni nje. Hey, akayingeni indaba yethu. Noma sekushiwo nje umakhelwane lapho ubaba wakhona la endaweni. Siyagejana nami siyesitolo naye le endaweni zakhe. Siyabonana nje. Ngoba kwesinye isikhathi usisijubi wazi wathi hayibo wena uyafana nobani. Nganganaki. Kanti hayi mengithi ngithi ngempela hayibo uyena ubaba lo. Inkinga yena uyaphika. Laba bakubo nabo bathi abazi laba kubo kwakhe nabo abanalwazi. Laba abakhona kunalesi step mother lesi sakhona esishunqayo asisizwa lutho nje. Axoxe inhloko naso. Axoxeki naso. Kodwa ngaleli langa sambe naye uSijubu kwaba right ngoba wayekhona naye lo mnomzana esithi ubaba wayekhona kwaba ilelo suku ngoba into nje kwaze wabizwa namaphoyisa ubone ukuthi cha khona sizobalwisa sathi ay ngcono sehlele ngezansi sicela usizo kunini. Alright, umalume ke sengifuna ukuza le part kaMalume kuyona yonke lento umalume akasekho ngigcina nje ekhaya bese kuyayithulekela akafuna ukungenelela kuyona yonke lento enibhekana nayo. Umalume mina into engibona kuyena umalume uyalazi iqiniso kuyikona ukuthi akukho lula ukuthi asitshele. Umalume ukhona yena ukuba khona ngoba manje inkinga yakhe sethole ngisho nonkosikazi manje unkosikazi wakhe useyamkhipha ezintweni ey'nayo yabo ngoba songathi manje sibabangela isicefe isitina yonke leyo nto yabo. Lento uthi ufuna befocus emndenini wakhe. Emndenini wakhe senomndeni wakhe umalume yonke lento. Kodwa ngelinye ilanga nje sake sambuza hayi watshengisa ukuthi khona ulwazana nalo. Kodwa kwaba naloko kuthetha ukuthi yini ngoba nithola yonke into ngiyanondla nje yini. Kodwa sathi siyasesha washo futhi naye umngani wakhe uMawu ukuthi hayi umalume wena nje uyazi unalo ulwazi. Ayikho into edlula abangani suke bazi yonke into. Wawubona ukuthi nasemngcwabeni akwenzeke umngcwabo phela ngasho ukuthi akakhuluma okhulumela abangani ngoba kuyazi ukuthi hayi umngani suke zekhipha zonke izaqheqhe. Kodwa sambe ke siyobheka ukuthi lo baba ukukhulunywa ngaye siyamthola uzosichazela athini yena ngawesayidini lakhe. Right siphinda sinamukeleke ohlelweni lethu olibizwa ukuthi angimazi ubaba sekulesi sigaba ke la siveza khona konke sibona ukuthi mhlambe siyafikana kwisisombululo senkinga sibingelela ubaba ke sebathi wethu sabona ba. Yebo saribona baba. Ninjani na? Ngiyaphila nkonke. Sikhona ubani ubaba nesibongo neka? uDavid Mkhize. David Mkhize. Yes. Uyabazi labatwana ba? Angibazi kudomdala. Awubazi? Angibazi. Angiqale ngabhuti ubaba esikhuluma ngaye lo. Yebo uyena ubaba lo. Ngathi phela kaze awasibabone. Ngiyathuka mase kuthiwa khona izingane zami esizingaka ngoba angikhumbuli nginezingane. Hawu. Yazi kuhleka noma kufika. Lo baba nina short uyelo benimusho. Yebo uyena uDavid Mkhize. Wena uyena David Mkhize baba. Yebo igama nesibongo ilona leli. Sifikile nje baba. Izingane engithusa. Safika baba wawukhona naze nasibizela amaphoyisa. Yebo kwakuba umthetho womndeni lokuthi nako ngathi siyahlaselwa kwenzakalani egcekeni beze kuwena ngathi mina anginalwazi ukuthi beze kubani labantu kodwa ngibona izingane nje ngazi zizingathi. Awu kodwa sungaze usiphike kanjena nje phambi komphakathi. Ngathi ukudala lokho ukuthi angazi akufanele ngivume into enginashoya ukuthi Hayi sibukile noSipho sabona ukuthi ngengcono asicela bandla ukuthi at least senze iDNA sithathe igazi ngoba nje impela nje kubhlungu ukuphila ngaphandle kwababa kubhlungu
Angazi ngachaza ngithini mina njengoba ngiyintombazane ungiphilisa kabuhlungu nakhona namanje uzongiphika phambi kwamakhamera uzongiphika size sikubiza la ngoba sesikhathele sinosipho ngoba sifuna ukushada mina ngifuna ukushada nje angazi njengoba isibongo ngibiza umthembu ufuna ngabe ngibiza umkhize baba wami siyacela nje ukuthi ke at least usinike ithuba lokuthi senze ama DNA siyacela kanti wena baba yini vele edala ukuthi uzusiphike Ingathi mina kahle ukuthi kwayona le DNA angiyamsana nayo asifuni imali zakho baba sizozenzela thina ezinto si right mina thina esisidinga isibongo kuwena kuphela kusiphi isibongo kuphela shisele impela siyasebenza wena nje cela usenzele iDNA into efuna ukuthi siyenze thina ukuthi ukwazi baba ukuthi ushisele emsamo sisaziwa amadlozi mhlawumbe ngishadi nje kufunakala izinto zesizulu nasesikoleni ngangaphasi kahle kufunakala izinto zesizulu ngiyacela baba usiphikelani kodwa Yebo ngiyakuzwa kodwa ngithi DNA ngoba angiyazi nokuthi yini leyo okhuluma ngayo ngeke ngikwazi ukuvuma into engingayazi noma uzodotsa amagazi nje kuphela noma sebenzise inwele phetheni ngeke uzwe ubuhlungu baba ngeke uzwe ubuhlungu ukuthi igazi lami liyahambisana yini negazi lakho kuphela Mana baba awuchazele mina phela mina ngiyaqala ukukhuluma nabona seke bakhuluma na and uveza ukuba rejecta even befika kuwena namhlanje usakhuluma into eyodwa so uyamazi ke kodwa umawabo uma wabo ngingavuma kanjalo ngake athandana naye sase siba nenkinga yokuthi ngoba mina ngithi ngifuna ukumthatha abe umakhothi wasekhaya washo ukuthi yena uthi ngeage asakuyona ngiyakwazi ukuthi angayogana usamncane sase ngishiya lapho ukuthi angathi mina uyangibambezela mayizothi mina ngithi ngifuna ayokhothi ekhaya yena athi akamsana nalo hawu wasubona ukuthi silahle thina ke thina ngibona khona ingane mina lapho baba wasusibona nje baba thina ukuthi akasilahleke thina singena phe indabeni zenu ngoba mhlawumbe uma wayene reason wayenesizathu sokuthi angafuni ukogana lapha ya ngoba mhlawumbe wayesamncane wayezovela abone ukuthi ngithandana nomuntu mhlawumbe omdala kunami othi ngivele ngizijolele akuphoxa kuhlambalaza kodwa thina wangamela usilahle umthwalisile umali umthwalo sibabili sikhula ndawonye umthwalisile umthwalo namanje nje ngiyasho nje njengoba ngisho ngoba nesiqiniseko ngoba uAnjul waze washo wathi uSipho uyafana naye waze washo uAnjul wathi uyafana naye uAnsipho lento izothanda noba inkinga ngoba manje yena umuntu ofana ngobe umxhumanisi mina nani ulo ongasekho eduze kwethu yena ezothi lezi ngane ezakho ngizishiya kuwena wena baba indaba nto ucabanga ukuthi thina sibona bakho Good question. Why ucabanga ukuthi ababona bakho yena wathi ukuthi mawaba akafuna umngane wasukhetha ukuba reject ukuthi kunokwenza mhlambe ukuthi uyasaba ukuthi uzofika nalomthwala afika nawe ekhaya engalona ekhaya labi ingane iminyaka emgaka wena ngonqaba kwakho wabona ukuthi mhlawumbe ubalekele ukuthi ukhona ubaba wabo wangempela ngicabanga kanjalo mawucabanga nababa iage kamawabo yayivuma ukuthi engagana ngimshiya kakhulu ngeminyakanyana nami eyami yayithe ukuthi caca kuneya ngesikhathi nijola nisathandana nanikhulume ngokulobolana nokugana wawumuzwe uthini ngalokho wayekuthanda mhlawumbe lokho wayengamzana wayenokuphikisa kanoma ishawa amahloni ukuthi kuzothiwani esethathwa indoda esikhule kangaka eyogana kanye nosamncane shitho nababa from the beginning ngalezi ngane akwazi be khona nje empilweni yaso hayi yaqala ukubabona kahle phambi kokuthi ubami bezongichaza ukuthi bayingane manje ngizwa kwakuthiwa zikhona izingane ezithi ezakho noma ifike ekhaya uyayiziba phela basho bafike la ohlala khona bakhulume nawe nale yamaphoyisa nje wawukhona akwenziwe nakhona unendaba ukuthi ufuna wazi ukuthi uma usuthathe leso sinqumo sokuthi ingane uyayiphika ufuna ubuye uthole isikhathi uhlale phansi nabasekhaya lakho nibonisane babone nabogogo ukuthi kungabe ifana nomkhulu kungayifana noAntwayo manje mina ngisami kulelo lokuthi hayi ingane hayi akuzona ezakho nakho ke bayacela ke ukuthi ke
kwenziwe lelo libofuzo phecelezi i-DNA, kuthathwa igazi lakho uthathwe laba kubona ukuthi liyamesha yini. Uma ngempela ke ukuthi akumeshi bayokuyeka bakhululeke baxolise futhi ngokubangisa umsindo, kodwa uma kumesha kuyacaca ukuthi kufanele ube responsible ekutheni ke ey'ntweni abay'celayo njengalezi abay'balayo nje siza amasiko nani nani, ube responsible kuzona. Ngingathi-ke mina kulelo phuzu labo abalishoyo, nami kusafuna-ke ngokubonisana nabanye abadala kunami bese ngisho ukuthi sicela-ke manje sivumelane ukuthi siyakwenza lokho kushoyo lezi ngane, ngingathathi isinqumo ngedwa, bekhona abadala kunami. Ithina baba, ithina sokhipha imali. Sokhipha imali yoliba olufuzo ukuze ukwazi ukuthi ube free. Sokhipha imali ne-transport, ithina so-provide yonke into. Siyakucela. Okay. Nami ngithi nami khona la ufuna ngiqale ngodlula khona ngonokha khona ukuthi nazi ingane zicela. Kanti baba indaba kumele uziqale kwabanye abantu ekubeni uwazi kahle imithetho yakho vele. Ngeke ngikwazi ukuthatha isinqumo kusekhona abanye abadala ngaphambi kwami ngoba phela kusekhaya la siyakhona. Hayi ngeke. Awu, unazo ezinye izingane mhlawumbe odade bethu noma abafowethu noma wagcina ngathi. Hayi bengakabikho umunye engamthola ngoba nami ngangisakhubekile ngisathi ngisafuna ke ngibuyise umqondo ngicabange kahle. Kodwa lokho awukuboni kuyisibusiso empilweni yakho ukuthi kwagcina kuyithina nje. Yebo uNkulunkulu kuthiwa maye kuphile jabulele lo, kodwa hayi noma qhamuka noma isinomi kanjani. Hayi ngeke. Ubaba uthi ngiqhamuka isinomi kanje. Sekhaya sothi awu Sekuthiwa thushu. i-time le la mana kancane kela. Sazobuye sibone kahle. Nami ngisazobe ngicabange kahle. Kodwa umalumeni uyamkhumbula ke noma uyamkhumbula futhi. Yebo bobabili labo basekhona emqondweni. Le yama-DNA wenza kanjani? Iyona le esangithusa ngoba ngokwenza into engingayazi ngoba nasekhaya ngaze ngibezwe bethi khona ingane zasekhaya esafuna ukwenzela i-DNA. Okati nenza kanjani kamkhize ukuze kubonakala ingane uthi yakhona? Bakwazi ukuyibona abadala ngisho ingene emagcekeni akhona. Okay. Noma kuthiwa kushiswa impepho lana ayidingi ingane izomana ikhala ishushu kuthiwa ayiphumile eminyango yokushunqiselwa ngaphandle, zonke zibe ziba la ekhishini elilodwa. Ngeshwa ke leza isafikanga ke isincane seyifasa zindala. Wakwayisa ke ogogo bayibuke ukuthi siphongo ke khona ke inswebu noma. Kona wake washo udadewethu umoya wathi kunezingane lapho dwami engeke ngiyibone enye intombazane iyimina ngisho ikhala yayo no nani nje, kodwa manje wena awukhumbuli ngisho yedwa nje ithi mina ngakumina siswamaye phela abantu bayafana kodwa ke mhlambe nje yabo. Mawucabanga baba uma waba wayewabikela wena ukhulelwa ifingana kuzona ezakho. Ngoba phela sike sathi ukuhlala naye kungenzeka ukuthi yena wabanala sure ukuthi wabamba ngaleso sikhathi esana. Kodwa wena ngitshela mina ke isikhathi ekutshela wavuma ukuthi uyavuma ukuthi ukhulelwe and uyazi ukuthi wena. Athi masizobuye sibone ingane mase zikhulakhulile ngoba manje ufuna ngizidlulisele ekhaya kahle kahle. Ingena kanjani ke leyo ukuthi wathi wena ufuna ukuyomlobola wanqabe isona sizathu senza ukuthi ingane icabanga ukuthi akuzona ezakho? Ngikhipha igama lokucasuka vele ukuthi akafuni ukuthi ngithi mina ekhaya bathi angithathi, mina sengibona ukuthi ngithathe wena. Mina nginankinga nokuthi ekhaya bazongilekelela yena ile angayizwa kahle kahle ukuthi ngiyomganisa mina. Awucabange baba, angithi ngesikhathi ethi umuntu ngikhulela let naye ingane yakho nje sesisha ikhuleliswa umuntu bese imtshela ukuthi ikhulela athi umuntu sobona ingane emayikhula onke lo 9 months ikhulela izobe inakwa ubani? Wawuthi wena zonke le nyanga ikhulela izobe inakwa ba wena uzobona isizelo bese uqhamuka amayisizelo sokuthi ufuna ukumlobola umuntu. Cha usazokuthemba lo muntu again ukuthi njengoba ufuna ukumlobola nje ufuna ukwenza into serious. Sengabuye kuphoqela lapho ukuthi mhlambe sesingabuye sibuyele kuzona indleko asezimoshile mhlambe ezikhishwa abakubo bengikhulisela ingane eyasekhaya. Baba kufana noma ungakhokha indleko kodwa kufana ukuthi ubu present esikhathi inyanga yokuqala inyanga yesibili eba namamuthi efuna inethandiso because noma bengakhona bamlekela kodwa bamlekele lezi zinto zokuthandiswa bamlela nje ukuthi ufuna ukuya eclinic ufuna transport nalokho nje kodwa ngesikhathi eyedwa endlini udinga wona umbrush esiswini umkhombisa uthando umkhombisa lona engakakhulela noma ungakhokha lokho kukhokha kusavale ya gap le. Engisho ukuthi sengaya lana ukuthi
ma kwenzeka ingane sesekucaca ukuthi ezasekhaya sezongixolela kulesigwebo engibanikeze sona kungayona inhloso yami. Asivumelane ke baba siya kwi DNA. Ngoba masingasho ukuthi ufuna sifake umthetho siyaya na. Masiya lapho kusho ukuthi nami ngohamba nawo umndeni wasekhaya noma ngithatha omunye oyedwa wasekhaya noma kumele kuhamba nanombayi as long as lezi ngane zikwazi ukwenza iDNA zithole iqiniso ukuthi unguye ubaba noma awusiyena na. asike sithi-ke ngoba khona nabanye abangilamayo sengesithatha omunye wasekhaya oqala kuncinzwe kuyena. Hayi sincenza wena direct why sincenza omunye sifuna wena. Igazi lami kwayena yelule mususididisa baba. Why sifuna wena. Why sizoncenza umfowenu sifuna wena. Igazi lakho mna laba bengaba khona for ukuphelezela ababona ukuthi yakudlalwa ngayo. Mina la ngiyibona nje into enzima. Ukuhamba sidotwe kuphela sikhokhe bese uyabona ukuthi ubaba noma uyena hlukane kanjalo. Mawuthi uyena ubaba sokwamukela ukuthi ubaba sesimtholile kuphela. Ngesiceli lutho asifuni lutho kuwena. Ithina sase siphe wena utho. Okay. Asike sithi-ke sesiyaya kulo DNA. So uyathola ukuthi akunjalo ngene ikhalela indleko zenu ukuthi hayi lutho akhuleke ngoba besisuke simfuna ubaba wethu. Ngeke ngoba sinesidingo sakho. Sinesidingo ngempela. Ngoba izinto zethu khona ezinye izinto oyibonayo ukuthi idinga isiko ke manje la buya ngala kaMthembu nje kuthiwa lokho kudingeka kwababa wenu. Yebo. Special mina njengoba ngumfana ngeke ngikwazi ukushada ngibize isibongo sekhaya esabomalume. Hayi kona mangathiwa kuba njalo kuyaqondana ngingakujabulela nami ukubona izingane zami ziphila zikhulela ngaphansi kwesandla sababo yize kona ibike yaziba. Kodwa ke mase kuthiwa kunjalo ke ngingathi mina sesobona siyaya ku DNA ngalolu suku. Siyayo uyavuma baba. Siyasesobona ngalo lolu suku le DNA. Amen. Sibonga kakhulu Sithemba ukuthi ke nani niyakuthola uxazululeka uma ukuthi izoyele DNA. Again ngimbuzele futhi uba manithola ukuthi akusiyena nizoba right ngalokho. Soba right hayi ke sibe nankinga. Noqhubeka nophenyo lweni ukubheka. Yeah. Ningadina maniphinda niqhubeka nibhenya futhi kungaqondani kubaba nibuye nizela sizomphenya nalo omunye ubaba nimsolayo mangesiyena lo. Siyabonga. Kodwa makuyena funa isitshele sazi nathi ukujabula nababukeli bethu egcineni saningitholile ukuphumula. Ngicela ukubuza ukuthi izingane zami ngeke niphathe kabi nisenzothi akulona leli time aleni leli. Indaba ube lapho baba. Indaba thina sigoba sinesiqiniseko ukuthi lento esayizwa sakhonjwa lapha thina sinesiqiniseko indaba ube negative wena lokhu siqhathulula. Ubuziswa yini lo mbuzo waningi kanje? Ukuthi esikhathini samanje uma sanosheshe uvume nje ukuthi ingane yakho uthi yebo ufuna uqale ube neshow ngoba ufuna yonke into oyenzayo. Uzobona show la DNA angithi. Ngoba ngizogulisa ingane ngizenzela isiko nakulona isiko la kubo. Ngeke kwenze. Hayi DNA izophuma baba. Izosho ukuthi izingane zamkhize noma ezayini. Angani soqala kwi DNA kuyima wenza isiko. Ngeke uvele nje usenzele isiko ngoba manje thina sine show umlando esawuzwa esihambile senza iresearch sase safika ekhaya. Yonke correspond nje yonke into yakho straight. Ngibuze lana. Okay ke singasoya ke kulo DNA. Kunjani uma sekuthiwa izingane zami nabasekhaya niyakuvuma lokho okusoka ubuyele eduze kwami ngizohlalisana nawe. Usohlalisana nawe baba. Kahle nje. Nami ngijayeke. Izandla ngizivulile nani manithi senobona ukukholelwa ngalolanga sesithi hayi kuthiwa ibona la bengane zakho. Mhlambe ngoze ngikhali inyembezi ethi kodwa isikhathi esingaka ngibambezekile. Abekhalisa babuyisiba mambo. Hayibo. Bathi ngenza ukuthi asibonga kakhulu kwesikhathi senu nokusithamela lo hlela Sithemba ukuthi ngoqhubeka lolu daba sophinda sithola ukuthi kuhambe kwafika apha kwamanje sale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy